zonke abakwaBhengu, abakwaHlombe kanye nazo zonke iy'hambeli ey'khona phakathi kwale ndawo. Njengoba nibona kukuhle kudekile kunje. Lo khulumayo ngundaba ezinhle, umfowabo kaSibongiseni njengo-number 2 masuka ekugcineni. Namhlanje umfowethu nomakoti bahlanganisile ukuba umfowethu uzoqeda iphini lakhe. Sengabafowabo-ke kuningi esikufundayo okuhle, namanje sisafunda futhi okuhle kubona. Sifisa ngathi uNkulunkulu angamgcina, aphinde agcine nomakoti, abagcine nabantwana babo, nathi sisonke asigcine. Ubaba wethu beshiye emhlabeni sizingane, kodwa kukhona esikufundayo kubona. Ngathi siyafisa ukuthi engathi singahamba size sifinyelele lapha abafinyelele khona. Ngithi-ke namhlanje noma wethu akamgcine eDisemhlaba noma kamakoti amgcine. Ingakho namhlanje sithi maliqhakazele leli gama ubuyekile emyezane yobuyeminca lokuqamba nokuqopha emide emikhabolazi nanjengezincithabuchopho maliqhakazele leli gama nanjengamathwasa asilithwalele lijo kakade siphinde kwabona ubuyohlekela labanye siyohle sonke sithi kwakuhle kwamagejile ngoba sisoze salibala ukulalela ngoba sisoze saduma nabangani kakade masibeze kokugwansile qede sizibumbele thina uqobo. Ngiyabonga, asiqhubekeni ucelebrate nje emcimbini. I'm told